Khona-ke ubuzile lapha kwi-comment section wathi-ke ukuphupha ubuhlali ngabe-ke kuchaza ukuthini. Mlaleli, ngizokuthatha ngikuchazele ukuthi ubuhlali buchaza ukuthini. Ungakhohlwa ukushaya subscribe ukuze ungaphuthela mhla sengibuya namanye amaphupho. Ukuphupha-ke ubuhlali kubika inhlahla. Abanye bethi sicela uyothasa ubuhlali bomhlophe. Abanye bethi sicela uyothatha. Cha, akusilokho iqiniso lelo. Ubuhlali bomhlophe bubika inhlahla. Bese siyadlula-ke phendula okunye baningi ababuzile khona obuzile nje ukuthi mina ngiphuphe isithandwa sami sakudala. Ngabe lokho kuchaza ukuthini? Ukuphupha-ke i-ex noma umuntu othandana naye ekubiza ukwazi ukuthi-ke uyakuphephetha lowo muntu. Kungenzeka ukuthi-ke usekhumbule lezi ayikhathi zakudala nanijabule ngazo, ukhumbule ukuphinde aphile nawo. Ukuphupha-ke izimpethu noma-ke amakaka, lelo phupho-ke alikho lihle neze, libika nje isichitho esimbi ngendlela eyisimanga. Bese kube ukuthi-ke ukuphupha utshwala besintu. Kusho ukuthi-ke izidalwa zakho zomile, kuzomele-ke ugaye utshwala. Ukuphupha-ke amahewu yinhlahla-ke leyo, kodwa-ke nakho kuya ngokuhluka. Usunga-scrolla-ke kwamanye amavidiyo uzofica nje ividiyo nevidiyo kuchaziwe iphupho elilodwa kwanaba kakhulu. Bese-ke ukuphupha ushawa ngamatshe. Kusho ukuthi khona umuntu-ke ongakufisela okuhle, lowo muntu uyakugadla, ukugadla ngemithi emibi kakhulu. Ukuphupha-ke amakhekhe, izidalwa zicela ilati-ke lelo. Bowazi ukuthi-ke uma ukuthi uphupha amakhekhe noma ngithi-ke isinkwa, izidalwa zicela-ke ilati. Ukuphupha isinkwa esimhlophe, izidalwa futhi zicela-ke itiye ukuthi hawu akusenzele phela itiye. Uma ungaqondi ukuthi yini itiye, kunevidiyo futhi engiyenzile ngichaza ukuthi-ke itiye liyini. Ukuphupha isinkwa esi-brown kumele-ke ugaye ekhaya utshwala. Ukuphupha inkunzi ifohla esibayeni, ulaka nje lolo olukhulu laba phansi. Kusho ukuthi-ke kumele ushintshe izindlela noma izinto owenza ngayo ngoba banolaka ngempela-ke manje. Ukuphupha udla ama-fruits yisisu nje leso. Kungenzeka ukuthi uwena oyithwele noma-ke umuntu osondelene naye noma umuntu esekhaya. Kumele-ke niyilindele leyo nhlahla. Ukuphupha-ke ugijinyiswa ubhejane. Kusho ukuthi kuzomele ulungise isibongo sakho. Ukuphupha impuphu, ithongo elihle kakhulu-ke lelo. Kusho ukuthi umsamo wakho muhle. Ukuphupha-ke uphansi kwamanzi, usuke uvakashelwe okhokho bakho basemanzini. Labathi kumele uyothwasa akusilona iqiniso lelo. Uma uphupha nje ungaphansi kwamanzi usuke uvakashelwe okhokho bakho basemanzini. Ukuphupha inkosi yamaNazaretha, ingelosi leyo yesabatha, kodwa-ke ayandile, iyimvelo kancane. Ingelosi yesabathi isuke ikuvakashele. Uma ukuthi mlaleli khona la ungazwanga khona noma khona nombuzo, ungabuza la kwi-comment section. Ungakhohlwa ukushaya usubscribe.